Omunye uzobuza uthi kanti why isikhonkwane, why sidura kangaka isikhonkwane? Isikhonkwane kusuka kufaka into eziningi, mhlawumbe inyanga yakho ichipile ngoba ifaka lapha into ezi3 lapha. Lapha kufakwa amathambo, uyazi 1 kufakwa inini ezingatholakali kalula. And lapho uma inyanga yakho seyibethelile ingaphindeleli. Uma bethela kanye ndoda bakhohlwa abantu. Bethela kanye bakhohlwa abantu. So izinto lapha ezifakwa ziningi lapha, ziningi kakhulu, over nemithi over 20 yemithi. Ilwane kufakwa ilwane ezinzima, ama big 5. Ilwane ezinzima manje lezi zinto lapha ziningi, lezi zinto ziyadura, zitholakala kalula. That's why wena ugcina sokuthi hey nini akusinjalo. La kufuna imali ngoba lento lena into enzima, lento le ifuna imali nayo ukuthi uyikhande. Unless uhamba kule nyanga yakho ke ezokwenzela ngemithi lapha A3 bese ithi kubethelele umuntu. Masubethela sibethela ukhohlwe. Danko.